Uyabona mina ukube kuya ngami. Lapho ngiyayibala njalo nenkathi. Yes, ukube kuya ngami mina la eSouth Africa. Bengafakwa umuntu nje ongazi lutho. Wonke nje iqembu neqembu abantu bengakhetha nje umuntu. Uyabona lento yokuthi kuthiwe ubani useke waseyivani nani kwipolitiki. Iyo ke lento yenza abantu bakhohliswe kakhulu. Ake kuyekelwe thina singazi esibona ukuthi kubona ukuthi asizuba sizana abantu. Ngoba yabo lento kuthiwa hayi ubani siyamazi ukuthi uke wa premier ekubeni siyamazi ukuthi ube upremier kodwa akenzanga kahle. Phela ukube wenze kahle ngaba simshintshana. Delivery. Yes, uma wenze kahle ngeke uzoshintshwa. Kuvumeleke ukuthi uma ungasenzile kahle abantu bekushintsha shintsheka phela. Yabona ukuthi ubu right ekuthini ungangeni kubaqembu bepolitiki at least ube umboma nje njengento njengoMashik Bashi engachebe na political party because abavizi akho bahle uzoba ubhoko but angili ne-IFP no angili ne-IFP sengisholo nje personal opinion. Cha mfowethu bekungekho kuhle ukuthi ngingabikho ndawo ngoba uyabona lento yokungabikho ndawo iyo legcina ikwenza mawuthi uyakhuluma kuthi ukhuluma njengobani. Angithi manje ngikhuluma njengosihlalo wenkatha. eDurban Central, yes. Nginanoma yipi right ukuthi ngibuze ukuthi hayi plus ngeke la ngivumi mina. Ayihambi kahle. Ngizophendula ngithini kubantu abathembele kimi. Manje uyabona ke baveleke khona abantu abathi abangasondeli obani kwipolitiki ngoba bazosihlula bazongafuna ukulalela. Yini efuna siyilalele ebuholini ngoba ufuna silalele emphakathini. Why ufuna kuthiwe nje ufuna silalele ubuholi ngoba sikhethiwe phela ubuholi thina sikhethe umphakathi. Yeah. Mina ngimlalela umholi mina ngizolalela umphakathi. Ukuthi uthini? Umholi singamane ahlale ngale ngihlale ngapha. Simemezane. Mawukuthi kuzofuna ngilalele yena ngiye ukulalela umphakathi othe angizomela. Manje wenze njani Mpoma uresign kona wonke amabhizinisi akho ngiyayizwe lo live kwipolitiki bese uthola isikhundla esithize kumele ushenxe emabhizinisi usuchithe wonke. Hayi angafiki kuleso sigaba sokuthi sengingachitha amabhizinisi engwenzayo. Kodwa makuqhubeka ayikho igxaba lezo bakhona between kuba wena ezusuba business uphinde ube usopolitiki futhi ezoba kubani. Cha phela kuthine njengabahlali. Ngicabanga ukuthi into engadala ingxabano ukuthi mina ngithathe ipolitiki ngiyoyisebenzisa kuyibhizinisi lami noma ngithathe ibhizinisi lami ngiyolisebenzisa kuyipolitiki. But kwani imithetho ozothi bowuqhamuka nayo uyibeka nawe thiwa hayi uyibeka because ukhona laphana unebusiness elithize lapho sigcina siyaxabana. Yikho ngithi mina mhlawumbe bekumele uresign icale emabhizinisini akho wonke. Uyabona ke inkinga la ikhona. Ngicabanga ukuthi mangingasho umphakathi okuyona mina ongideployile ukuthi angizowumela ukuthi ayisikhakhana sisathembe lama uphethe leli business ngoba sesicela ukuthi sibambe lela ngingama khona engakhetha ukuthi ngima kwipolitiki noma ngima kwibusiness. Kodwa akekho umuntu ongaqhamuka nje phezulu azongitshela ukuthi khona into ekufunakala ngime kuyona. Bofuna ngichazele kabanzi. Ngiyofuna ngichazele kabanzi uzo understand. Ngoba kugcina kufike ekuthenini yini lesatshwayo ngokuthi ngibe sebusinessini bese ngiya kwipolitiki. Kanti kukhona nokuganga okukhona kumuntu othe ebese oba sebusinessini na kwipolitiki. Ufuna basitshele phela ukuze siprepare ukuthi akufanele siganga. Mhlawumbe bongasiphindwe futhi usilandise ukuthi uzalelwe wakhulela kuphi. Ngizalelwe eNkandla. Yonke nisuke eNkandla. Endaweni yaseMachubeni esigodini saseQhutshini. Ngakhula sasesiqhubeka ke sabakhona eMachubeni kodwa esigodini saseyimbidla. Ngumuntu nje okuzalwa nje eNkandla. Futhi anginayo indawo engibona ukuthi so wafunda amabanga aphansi naphezulu khona. Angaze ngiwazi aphezulu amabanga mina ngagcina kwaphansi kuphela. Oh okay. Anginawo aphezulu angazi nokuthi
umnyango ongena esikoleni ekuthiwa i-high school ungakuphi. Hayi bo. Hhayi angikaze ngibe nalo. Manje lenhlala kahle onayo lokututhuko nayo engaka ivela kanjani? Ngicabanga ukuthi ngicabanga ukuthi singabantu shuthi ngempela siphethe into ey'ngafani ngoba abanye bathi imfundo ukhiwe wempilo. Yeah. Mina ngithi imfundo mabambezelo. Kuyisho yena uFokabhoba ayishoko mina lokho cha. Uyayibeka. Ngisho kimina Kuqhamuke kanjani-ke le ngcebo othola usukuyona ngaphandle kwemfundo mhlawumbe besiyibeka nje? Angithi ngifuna ukukutshela ukuthi baningi abantu abafundile esibashayela ihlombe futhi ngokufunda kwabo kodwa abahluphekile. Yeah. Baningi futhi abantu abangafundile kodwa ba-affordayo. Mawunenhlanhla-ke yoku-afforda ubuye futhi ube umuntu obasemndenini omkhulu osaphothanayo ngezwe. Ngeke bongayanga kakhulu esikoleni kulula nokubamba lezi zinto konje bayibiza ngani lento ley'nyoka something lento zey'thwalo. Hayi asazi mfowethu mhlambe mangabe mina ngiyangikaranta ukuthi mayikhona into enjalo mina ngakunikeza noma ngabe imalini ongathi uyayifuna yokuthi uyothwala. Kodwa ngingafuna ukuthi uze nenyanga yakhe ezokuthwasisa ezokuthwalisa ngoba phela mina inhloso akukhona ukuxabana nawe. Ukuthi cha mayithi ngempela izokunika lento ethi izokunika yona cha ngikukhokhele kuze usizakale kuze mangabe ukuthi ayisenzeke leyo nto ibuyise imali yami ngoba ngizothi ufuna yazi ukuthi imali akuyona yakho wena awunayo imali kodwa ufuna ukuyothwala kuze uthwale ke ufuna uthola imali. Mina ngingazama ukuthi ngiraise imali yokuthi cha lose ibiza inyanga ngoba ithi ngakusiza uthi wena hayi ithi ngakusiza ngangisiza woza nayo cha mfowethu ukuthi uBloss ungamsiza ngicela ukumkhokhela. Sinqumelana ukuthi isikhathi esingaka uzobe isihlangene imali yami eseyibuyisa uBloss kuze mangabe ingabuyi kube yiyona inyanga eyibuyisayo imali yami ngoba kusho ukuthi uBloss imdayiseli ningasebenzi.